Ngiyabingelela kubabukeli bonke. Ugogo Khuzwayo okhulumayo. Masiye sami noGogo Khuzwayo. Namhlanje babukeli ngizocela ukuba sikhulume kakhulu ngodaba oluthinta isimo esithi ukuba kucayi emsamo, udaba lenhlambuluko. Inhlambuluko ibaluleke kakhulu ukuthi imindeni iyenze ngaphambi kokuba iqhubeke neminye imisebenzi esuke idingeka noma ikhaleleke emsamo. Akwazi ukuthi iqhubeke izinto zenzeke uma ngabe kuke kwakhaleleka emsamo ukuthi kudingeke inhlambuluko, ngoba lo mcimbi wenhlambuluko uyake uvale izinto eziningi emsamo yakini. Uthola ukuthi izinto ayisakwazi ukuqhubeka zibambekile ngenxa yale nhlambuluko okwakumele ukuthi okhokho bakho bayenze emandulo, noma namanje kwabaphilayo abadinga ukuthi bayenze, ngoba kahle kahle inhlambuluko kusuke kuyinto eyayikade ivele ikhona, kuyinkinga eyakade ikhona emndenini yahamba yaqhubeleka kubantwana noma kwisizukulwane esiphilayo manje. Inhlambuluko ngabalaleli ibaluleke kakhulu ukuthi ke siyenze. Ziningi indlela zokwenza inhlambuluko, baningi futhi abelaphi bendabuko abenza inhlambuluko. Abanye bayalela amakhasimende abo ukuthi bahambe baye emakhaya emsamo yakubo bayozenzela bona inhlambuluko. Kodwa ke uthola ukuthi kuba nenkinga enkulu ukuthi abantu bazenzele emakhaya inhlambuluko, ngoba vele umndeni usuke vele usungasazwani, usubhekana futhi usunukana ngokuthakatha kanye nezinto eziningi ezisuke zingasabambisene noma bengasabambisene ngazo khona ekhaya nakhona emsamo wasekhaya. Ngoba lenkinga lena esuke ivelile ize idinga ukuthi ekhaya kwenziwe inhlambuluko, kusuke kuvele kuyinkinga yayikade ikhona ngisho esisukulaleni esidala, okhokho bethu ababephila ngaphambilini abayishiya yazi yadlulela kuthina, igcine isidala inkinga kubantwana abaphilayo khona emakhaya esikhathini samanje. Inhlambuluko ke ibalekile kakhulu, ngiyathanda kakhulu ukuhlala kuyona ngoba ngiyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi uma bengakaze basukumele ukwenza izinhlambuluko emakhaya, uma ukuthi bake bahamba bathola kumabelaphi bendabuko ukuthi badinga ukuthi benze inhlambuluko, kuzoba nenkinga kakhulu ngoba akusoze kwaqaqa izinto ekhaya kungangakuvimbela wena osuke usakhona manje, kepha izizukulwane esilandelayo siyoba nenkinga. Njengoba sengichazile ukuthi ziningi indlela zokwenza inhlambuluko, ziningi futhi indlela abelaphi abayichazayo ngazo ukuthi senze inhlambuluko. Okubaluleke kakhulu ukuthi emndenini uma kuvela ukuthi kumele nenze inhlambuluko ekhaya, kumele nisukumele niyenze. Namhlanje la ngizocacisa kakhulu ngayo inhlambuluko, ngizohlala kakhulu ngendlela mina engifundiswe ngayo ukwenza inhlambuluko, nangendlela engaqeqeshwa ngayo, ngakhonjiswa ngayo abadala indlela yokwenza inhlambuluko. Ngilekelelwa umphathi ongiphethe ngoba indlela enza ngayo inhlambuluko iyona ndlela abadala ngesikhathi benginika lo msebenzi wokwelapha ababona ngayo ukuthi iyona ndlela ayokwazi ukuthi aqeqeshe ngayo ukuze ngikwazi ukulekelela imindeni ebhekene nenkinga yokwenza inhlambuluko emsamo. Lapho ke balaleli, inhlambuluko kuyake kudinge ukuthi uma ivelile kuwena, uma uhambile waya kubelaphi bendabuko, ebese uyayenza ngaleyo ndlela esisuke sisebekuyalele ngayo noma esuke sengikuyalele ngayo mina, ngoba sengichazile ukuthi kukhona indlela esenza ngayo ukwenza ukulungisa inhlambuluko. Inhlambuluko njengoba ngike ngachaza ukuthi into ebucayi kakhulu, ingakho sahamba nedlozi lasekhaya lakwazi ukungitholela lapho esokwazi ukulekelela khona
imndeni ikwazi ukwenza inhlambuluko ngisho ingabizanga wonke amalungu omndeni wasekhaya abaphilayo. Okubalekile la ukwenza lenhlambuluko ukuthi izinto zilunge emsamo nokuthi izinto zingavaleki, abantwana abalandelayo noma isizukulwane esilandelayo sikwazi ukuthi izinto zabo iqhubeke. Nawe uqobo nje kubalekile kuwena ukuthi uqhubeke uyenze lenhlambuluko ngoba isuke idingwa abangasekho okhokho bakho, amakhehla, izalukwazi ezayikhaleleka kubona lesi inhlambuluko zahamba zagcina zingayenzanga. Lenhlambuluko nje ngizoqala ngichaze ngalendlela idlozi elisiphathise ngayo. Ngizoqala nje ngichaze ngokuthi kuleli khaya noma kulesi sigodlo asihambeli siye emakhaya sibize yonke umndeni silande wonke umuntu okhona ekhaya ukuze sikwazi ukuthi sibalekelele kule nhlambuluko. Umuntu afike ekhaya njoba esuke efikile ekhaya esigodlweni ezobuza ngenkinga bese siyahamba siyathola ukuthi ke inkinga isenhlambulukweni kunekhehla elithize noma kunogogo noma kunokhokho noma kunomunye owayekhona emndenini, ngoba amadlozi lawa asuke khona ekhaya asuke azi abanye ukuthi kuzohamba kuhambe bawuthwese kuwe umthwalo ukuthi bacela inhlambuluko ukuthi balekelele kuyona. Le nhlambuluko ke sibe sesiyenzela khona ezigodlweni ngoba iyinto ebucayi kakhulu edinga ukwenziwa umelaphi osuke sephathisiwe ukuthi enze inhlambuluko. Ngizosho nje kabanzi ukuthi akuwe noma ubani ophathiswe amandla sabelaphi ukuthi senze izinhlambuluko ngoba inhlambuluko ijule kakhulu, ngakho uyadinga uma ubona inhlambuluko wazi futhi ukuthi awuphathisiwe ukuthi wenze inhlambuluko, wenzele lo mndeni inhlambuluko, ukwazi ukudlulisela phambili noma kugobela wakho okanye umphathi wakho ukuze akwazi ukuthi alekelele abantu ukuthi bayenze inhlambuluko ngokweqiniso. Ngoba inhlambuluko akudingi ukuthi uma seyenziwe ingawenzi umehluko ekhaya ngoba kusuke kukuthelelana amanzi, kusuke kuwumsebenzi ofanele wenziwe ukuze izinto zizolunga emsamo, kukwazi ukuthi nalabo ababehamba beqabene benukene ngezinto eziningi ezahlukahlukene njengakho ukuthakatha, bekwazi ukuthi bakwazi ukusondezwa, bakwazi ukuthi baxolelane. Ngakho ke senjengoba ngike ngachaza ukuthi akuwo wonke umelaphi wendabuko ophathiswa umsebenzi wokwenza inhlambuluko, ngisho ungakwazi ukuyihlola ubone ukuthi umuntu ubhekene nenkinga yokuthi enzele umhlambuluko, kepha ungaphoqi ukuthi wenze inhlambuluko wenzele abantu noma imindeni inhlambuluko ungaphathisiwe ngoba kuzobe kubamoshela isikhathi, ngoba angeke iziyamukeleke lo nhlambuluko kuwena ngoba abanikazi noma idlozi lakuleyo mizi izobe ingayamukelile indlela ozobe ubenzela ngayo ngoba basuke bazi bona ukuthi iyipi indlela abayidingayo. Ngingesanaba nje kakhulu ngenhlambuluko ngoba into ejule kakhulu nento futhi ebucayi eyimfihlo enziwa imindeni noma yenzelwa imindeni. Ngakho engakwazi nje ukuthi ngikhuthaze kubantu noma kwimindeni abahamba bayobheka kubelaphi noma ngabe sangoma umthandazi inyanga sifike sikutholele ukuthi udinga ukwenza inhlambuluko, ngizocela ukuthi bayisukumele indaba yokwenza inhlambuluko, babhekisise futhi ukuthi lo melaphi ozobenzela inhlambuluko uzoyenza ngendlela na. Angingikwazi ukudalula konke indlela esenza ngayo inhlambuluko kulesi sigodlo, kepha engingakusho nje ukuthi siyenzelwa esigodlweni kuyona lempande engingaphansi kwayo, asiyenzeli emakhaya abantu ngezizathu eziningi esike ngayibala, kepha iyamukeleka emadlozini ngoba basuke bebona suke kukhona futhi nezinto eziningi esuke sivika. Ngoba ungasho wena uthi uyamxolela umuntu, uyaxolelana naye, usukume uhambe uyofuna izinto, uthenge imbuzi, uthenge zonke izinto edingeka emsamo ukwenza lenhlambuluko, ubize bonke abantu ekhaya, ubabize nihambe niye emsamo nishisa iphepho,
Uthola ukuthi kulobo bonke labantu babizile hlasimbe bawu20 bawu5 kuphela abazoyamukela lenhlambuluko. Abanye ngeke bayamukele ngoba kusuke kuyinto ebucayi kakhulu. Into ebalulekile nje abantu okumele bayenze noma bayazi ukuthi inhlambuluko abayenze la abazobona khona ukuthi angeke ibabuyisele emumva emva kokuthi sebeyenzile ngoba inhlambuluko kumele iyenze umehluko ekhaya. Kumele kuphinde kungenelwane kakhulukazi laba basemsama abadala bangasekho asebahamba. Cela bona sisuke sidinga bona ukuthi kuyibo yibona abathelelanayo ukuze thina esiphilayo bangasishiyi nento ababehambe beyenzile ngoba isala lento iba umkhokha omumbi ekhaya. Isala lento idlulela kwisizukulwane esikhona ekhaya. Isala lento iphumela kunina nithola niqabana nodwa ningazwani kanti vele yayikhona kwadala. Ithole lento ihambe inibangele inkinga inivimbela. Uthola ukuthi abantu abashadi ngisho ekhaya imshado ayiphumi. Uthola ukuthi ekhaya abantu abasebenzi abanye baba imphupho ngisho besebenza batholakala ukuthi bayaphuza bayidawo. Abanye uthola ukuthi izinto zabo uthi bebehlanganisa bethi beyokhuluma emsamo izinto zabo zamukeleke emsamo. Kungenxa yale nhlambuluko esuke kade yakhaleleka ebesiphinde ivela nakuwena noma ivele komunye oyilungu lasemndenini. Uma seniyenza baseningayenzi ngendlela elungile iqine futhi iyenza inkinga kakhulu kunakudala. Ngakho baleleli ngiyanicela ukuthi nisukumele kakhulu indaba enenhlambuluko. Ibalekile kakhulu inhlambuluko futhi ungayithatheli phezulu inhlambuluko. Futhi ungahambi ufaka noma ubani uma uzokwenza inhlambuluko. Inhlambuluko yenziwa umelaphi ohlanzekile, umelaphi ophathisiwe ukwenza inhlambuluko. Ngakho ke ngizoyigqugquzela ngizoyikhuthaza kakhulu indaba yokwenza inhlambuluko ngoba ngiyafuna abantwana abaphilayo nesizukulwane esiphila manje ukuthi sikwazi ukuphumelela izinto zabo zilunge. Bangahambi bexabana nabantu azobaba ekufanele ngabaya basiza kusasa ngenxa yale nkinga eyayivele ikhona emsamo emandulo. Iyasivele isikhona iphinde ihambe ivuka. Isikhathi sokuthi intsha yamanje kakhulukazi isukumele indaba yokwenza inhlambuluko ngoba iyona ezokwazi ukubavulela izinto. No baba omama bamakhaya bayazi basizele nje bayazi ukuthi ekhaya kwakhula kuneyinkinga ezikhona. Akuwe wonke imindeni exabanayo, akuwe yonke imindeni futhi engazwani nethakathayo. Kepha imindeni ikhona futhi engazwani nethakathayo. Akuwe yonke futhi imindeni eyodingeka inhlambuluko kuyona ngoba eminye imindeni iyakwazi ukukhula ibambisana. Kodwa uma umndeni wakho wakhula uvela ungabambisani ungacabanga ukuthi kuzoba lula okuzokwenzeka kuwena ngoba komele uqale udlule khona ekwenzeleni umndeni wakho namadlozi asekhaya yona inhlambuluko ukuze izinto zizonilungela zonke ekhaya. Siyathokoza balaleli, siyabonga kakhulu. Siyathemba ukuthi lokho esisichazile kuzokwazi ukuthi kunakhe kunisize kakhulu ezintweni zonke enifuna ukuzenza. Niqaphele kakhulu ukwenza inhlambuluko. Ibalekile inhlambuluko ngoba isiza ezintweni eziningi. Iqaqa amafindo amaningi. Nala sekuboshwe khona, nala khona sebethi ngeke izinto zakho ilunge. Uyenza inhlambuluko izinto zivuleke. Siyathokoza amakhehla amadala. Gogo Khuzwayo lo khulumayo uhlala emachobeni. Utholakala khona la kuma social media, ku Facebook, utholakala ku page Gogo Dances, ku Instagram utholakala ku godances_SA. Thokozani amakhehla amadala.